sikhuluma ke nje kanje biya phezulu ku verse 7 ke khona sizozwa ke futhi. Okay, uverse 7 uthi befunda njalo. Bafunda njalo nje kade sikhuluma nje njalo zonke insuku uyafunda amaBhayibheli ngesho kwenzakalani. Kepha bengeke bakwazi ukufika ekulazini iqiniso. Aluza usiza. Umuntu ofundayo kodwa futhi akayazi into ayifundayo. Duka nembhalo beyiphethe. Futhi ngeke umtsheleke umuntu onjalo ukuthi hayi akabuyise. Umuntu owaziyo zishaya isifuba ukwazi ukumsiza. Inkosi. Ngoba uzokutshela ivesi aphinde dakushaye ngevesi. Kanti le vesi akhuluma ngayo ayikhulumi ngale nto yena afuna ukuthi ikhulume ngayo. Ukhuluma ubeka ivesi ngoba eqonda ukucasha. Awukwazi ukumsiza uyubukeke nje uthule kodwa udabukile enhlizweni. Yazi. Ngiyaxolisa Gumede angiphazamise. Cha. Ngiyabona. Yazi ngisanda kubuka ku TV uhlelo i-3rd degree. Angazi noma inyanga edlule noma ilelandelwa edlule. Kuvezwa izinwele zabantu besifazane. Izwe eliletha ekuyilona elidayisa kakhulu lezo inwele ise-India umhlaba wonke. Kuthiwa uyabona abantu besifazane base-India bafike bagunde inwele zabo baye esontweni la kukhonzwa khona uNkulunkulu babo bayokwenza ama-sacrifices bagunde le inwele zabo zithandazelwe as i-sacrifice zithandazelwe le inwele zabo bese ziyathathwa ke ziyodayiswa umhlaba wonke. Kusho ukuthi ngamafishane le inwele seyithandazelwe koNkulunkulu wabo. Yabo manje wena uyayithatha awazi uthi ufuna kuba muhle uyasifaka le inwele. Uyabona so kusho ukuthi unikeza uSathane intuba ke yokuthi nawe uzibandakanya nawo. Yebo. Ekubeni koNkulunkulu yena wazi ukuthi wathi mayidala wena wathi udala umuntu one spring hair. Wathini imva kodwa wathi kuhle. Wena wenze njani? Uhamba lapha uyafusa Isaiah 14 verse 14. uNkulunkulu wathi mekudala wathi nje umuhle unjengoba unjalo. Mangabe uya lapha ku verse 14 Isaiah 14 verse 14 uzakhuluma lapha. Uthi ngiyakukhuphuka phezulu kwezindawo. Usathane lokhulumayo ke. Uthi ukhuphuka phi? Phezulu kwezindawo eziphakemeyo. Ukhuphukela ezindaweni eziphakemeyo. Bese thithi futhi ngizenze ngibe ngangophezulu konke. Uzenza uNkulunkulu. Abesenze njani? Kepha uyawehliselwa endaweni yabafileyo ekugcineni kosuku uzoyani uzowehliselwa endaweni yabafileyo kuphi esihogweni. Right qhubeka. Abakubonayo bayaqolozela bakuqaphele bathi nguye lo muntu owawuzamazamisa umhlaba wanyakazisa imibuso. Qhubeka ke. Uma ngabe kusekunjalo ke uSathane uthema esandla phaya ezenza uNkulunkulu. Wazamazamisa umbuso ngamanye amazwi njengoba ezenza uNkulunkulu. Kusho ukuthi ngamanye amazwi akasiyena uNkulunkulu. Kodwa uthema ezenza lezi zinto wayise ubuzibona wena umuntu ukuthi cha uNkulunkulu udalile yebo. Kodwa nami ngoba ngizenza uNkulunkulu angikususele uNkulunkulu akudalile ngibeke okwami. Angikususele uNkulunkulu akudalile ngiphinde ngibeke okwami. Njengoba iziphozibo uNkulunkulu udale zaba njengoba zinjalo kuwena. Wase uthi wena ayizimbi lezi noma ngoba nami ngiphezulu konke phezulu komzimba kabani wakho. Wena umzimba wakho yini ngoba umzimba ubani okaNkulunkulu uthe uyithempeli lakhe la ihlala khona. Wena usushintsha ithempeli likaNkulunkulu ulenza lokho uthanda wena. uNkulunkulu athi izinwele zakho zinhle ze-spring hair wena wathi cha ngizofaka ezinye phezulu kwalezi. Ngoba njani uzishaya uNkulunkulu phezulu komzimba odala uNkulunkulu athi uNkulunkulu kulungile ukuba umzimba wakho ubeshe. So zonke lezo zinto zigcinisa phi uthi ekugcineni kosuku njani ivesi le lapha emlomo ushogcina. Uthi kepha uyakwehlisela endaweni yabafileyo ekugcineni komgodi. Ekugcineni kosuku uyoyesogweni. Ngenxa ukuthi wena uzenze uNkulunkulu waqala phansi wena wakhipha amashiya wawasusa lawa beko uNkulunkulu wadweba wakho waqala phansi wabona umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi mumbi wabeka kanjani owezinye obezizwe. Uma ngabe uya ke kwabezizwe ke ngempela bese kweqinisweni amandiya azothi hayibo thina bethu ubusa bunjena uhambe kwabantu bathi abantu hayibo wenza izinwela zinjena
ugcina wenze njani ogcina ngosuke esogwini ngoba vele wena njani uzishaye lahlo shawu uNkulunkulu walungisa umsebenzi kaNkulunkulu ayibethe uNkulunkulu umuhle phezulu komsebenzi kaNkulunkulu. ngikhumbula ngelinye ilanga sisakhuluma lapho nje uJesu engivezela amakhanda awu4 amakhanda aflathelisiwe ikhanda lesangoma ikhanda lo muntu oswenkile ngama dreads ikhanda lo njani lohlanya elesi4 elani Lo muntu uphila. ile rasta wabuza ukuthi yini umahluko phakathi kwalabantu beflathelisiwe bathi mina nguboni irasta isangoma ama dread umuntu oswenkile lo oclean uhlanya lo wathi nje umahluko phakathi kwalabo bantu njengoba beflathele imuphi ngathi awukho Nkosi anguboni wathi heke abantu ke benza kanje bona qala abantu babetha ama rasta amanuku ngamakhanda namhlanje bona sebenza noma ubunuku bebenziwa ama rasta ngoba noma bekushintshile ngoba bakukho ukushintsha okutheni kuyafanele incimishi makuflathelisile ubhekisele amakhanda nje ayafana ngasho ngathi mina ukuba bayazi abantu ukuthi uNkulunkulu kanti ubuka inhlanya ukuba bayazi ukuthi bonke abantu kanti uNkulunkulu ubuka ama rasta bonke abantu yazi ukuthi oh isangoma naso futhi singena khona lapha amakhanda awu4 ngadabuka enhlizweni yami ngathi Nkosi Jesu kukhuni khona kodwa ke nje ayikho into ezokwenziwa kuzoshiwo kunjengoba kunjalo ngoba kufanele umuntu ozothi ube ngazi umuntu akayenza into kodwa abe azi kahle ukuthi ngiyayenza koze kufike kimi kulungile ke mhlambe kuzoba nenhlanhla kufike nakuyi makukuthi akufikanga ke ngoba seshweni ngoba uzoyesogweni njengoba Isaiah 40:40 esho Ngicela ukubuza ke mana unginenwele zami zinhle ngizenzile ngidukile isinuphi ngimuhle angizenzile lutho inwele zami ngizirelaxile ngoba ukurelaxa nakho futhi akufuneki uSnoopy lalela ke angithi lapho ukukhulu khona uSnoopy mangabulandela ukuthi wakufuna kanjani ukuduma wacela kuSathane Snoopy Dogg bayazokwazi vele bazomaza abantu abaningi ngoba vele umuntu odumile vele manje wena mawuluka leso Snoopy ungena phansi kwa Snoopy Dogg lo njengoba njani oyekade ecelile kuSathane nami ngifuna phasi kwa njengoba ufola phasi kwakhe nje wena mase sobheka futhi kahle lesistumba sesinuko kakhulukazi mangabe sisiqala siza egcineni la ephetheni ikhanda lenyoka la kuzoba umsila wane nyoka shuthi ugcwalise intoni la ekhanda lakho izinyoka la ekhanda lakho shuthi sozinyoka nje khona vele phela ngithi ucele kuSathane vele ngithi nabo ubunyoka empilweni yakhe vele inyoka isitha kuthina amaKristu bese kutholakala kuwena futhi umntwana kaNkulunkulu bese ulindele ukuthi uNkulunkulu akakhulume futhi kuwena unjalo ubuso ubuya wena uzotshela mina ngalukile sekuphambene kakhulu loyo njengoba ezishaya ubani ophezulu konke ulethe imithetho yakhe njengoba elethe imithetho yakhe unjani kuthweni mokuba nezazi neverse ulifunda kepha uyakwehliselwa endaweni ngehla kwalapho ke okay ngiya kukhuphuka phezulu kwezindawo eziphakemeyo zamafu ngizenze ngibe ngangophezulu konke yebo mayize njengoba ngongaphezulu kwako konke kusho ukuthi njani uzokhipha imithetho yakhe ayithandayo ekhiphela phezulu kwabantu abangaphasi kwakhe ngamanye amazwi thina ke lapho ngoba vele sike emhlabeni onjani osezandleni zesitha njengamanje njengoba ke isikhathi esikusona kunezinto ezisemgangathweni izinto abantu abasezintweni bengena kuleso simo esinjalo noma kanjani kunjani bazolalela umthetho wakhe ovela kuye uma ngabe bengena phansi kwawo bayaphuma kokaNkulunkulu angikwazi ukuchaza ngendlela efika ngayo ifika mawala angikwazi futhi kodwa abanye bangena kulezi zinto abanye bayazi abanye abazi abanye ukuthanda izinto ingakho kuthiwa asibheke kakhulu kwaphezulu yebo baba ngoba njengoba nje lesikhathi esiphila kusona singcuphe kakhulu kuthina lesikhathi esiphila kusona ngesizathu sokuthi njengoba sesihlezi lo ezishaya ophezulu konke noma kanjani umbuso umthetho oshaywa umbuso wangalesi sikhathi umelene nezinto zikaNkulunkulu wena ohleze umthetho kaNkulunkulu umuntu angiphansi ophansi ongenasitayela
awubukeki njengomuntu ophila ezingeni lalisikhathi unlike thina sigqoka iketi sishuqula amakhanda asisabukeki njengabantu abaphila normal sibukeka nje njengabantu abalahleke siqashukele ulayini ukhuluma nje ulimo okukhuluma ngokubona kwabantu basezulu umbuso ungaluki nje khanda uba nekhanda elinenwele zakho nje zesizulu uphinde futhi nalezi nwele zakho uphinde futhi uzozishuqula umncwazo wena nje sewugogo nje la uqhamuka khona kuzothiwa nangu lo gogo soke kushuthi wena ulahlekelwe isitayela nawo ntanga bakho awusafithi ngobani wena nje sewuhlezi nje kuyilonto nje ehlezi ishuqulile ekhanda usho ngewesikete eside sishala lapha emaqakaleni masishala emaqakaleni noma ugqokile leso sikete sakho vele akubukeki ngoba esikhathini samanje into egqokwayo vele yiblue ngoba ngisho esitolo ufika esitolo kukancane kabi uzozithola iziketi zincane kabi esezikho nezitolo into eyandile amablue ikakhulukazi nje engubeni zeyingane uthola kakhulu nje kwandi amabhlukwe isikhathi esiningi ngobani iyona nto lifestyle eseyiphilwa ngesikhathi samanje. Hayi siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Mama Zanele ngithande uphinde ngibuze lana ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu ngikhole egameni likaKristu uJesu. Ngabe kuseyikho yini na mangabe sengizenzela nje isithombe sikaJesu noma ngisifaka odongweni ngikhuleke kuso egameni likaKristu uJesu. Amen. La ubuza khona akusikhona okuyikhona ngokuba izwi kaNkulunkulu lithe masingazenzeli izithombe ezibaziweyo ngokusezulwini phezulu njengoba uJesu owaphezulu nokusemhlabeni phansi kusho ukuthi ngamazi ngisho ijuba nje uqobo lwalo ngisho umuntu ophilayo akufanele sibe nesithombe sakhe ngisho ofish bephasi kwamanzi konke lokho akufanele sibe nesithombe sakho ngakho ke kufanele wazi ukuthi uma ngabe ukuthi uthatha isithombe sikaJesu uyeka uJesu wephula umthetho kaNkulunkulu ngokwenza kanjalo noma umelene nezwi likaNkulunkulu kodwa ube ungaboni ngenxa yokuthi vele awuboni wena ku-wrong kanti ku-wrong inkosi uJesu kufanele uyikhonze injengoba injalo njengoba usho kanjalo ngikhumbula ngesikhathi uJesu ekhuluma nami ethi shisa zonke lezi izithombe ezila endlini empilweni nami bengizithanda ke izithombe angakuba izithombe benginazo bezingathenga yonke impahla esendlini ngendlela ebekade ngizithanda ngayo kodwa mase ithi inkosi uJesu angishise lezi izithombe kunezithombe lapho izithombe isikhathi esiningi izithombe zikaMusi umuntu umfana wami wayesemncane kakhulu nje ngoba aqala ukuthatha ngamthatha kumthatha izithombe esamncane 2 weeks kusho ukuthi nje izithombe bengizithanda empilweni yami nje kakhulu kodwa kuthe ngesonto lesithathu ekhulumile inhliziyo yami ingavumi ngenxa ukuthi izithombe bengizithanda wathi mase sebuya ngesonto lesithathu ethulile ingazange akhulume lutho kulokhu kungiphathe kabi lokho akhulumile ngacabanga ukuthi mina sethulile ngoba amukela isicelo sami nokuthi nje ngiyazithanda izithombe kuthenga ngesonto lesithathu wayesethi mina kulungile ngoba Zanele awufuni ukushisa lezi izithombe ngizothatha umuzi usale nezithombe inhliziyo yami yababhlungu uhlobo limangalisanga uba ngazithula ngingabhekile ngisho ukubheka ngesikhathi ngithula idongeni ngazigcoba ngezinyawo ngicimezile abathandekayo babekhona mhla ngishisa lezo izithombe bathi angilayithe umentshisi iqala mina ngilayithe zona lezi izithombe bathi beqamba beqhubeka kwabe kuyimini engilayithe iqala ngangibhekele ngendlela engizithanda ngendlela engangihlukana kabhlungu nazo ngakho usakhulubeka kanjalo nje uNkulunkulu akavumanga ukuthi ngempela kube khona izinto ezifana nalezo ukuba siqhubeke nazo sizenze usakhuluma lapho ngiyabheka nje futhi ukuthi okay njengoba uNkulunkulu ethe konke ukunikele endodaneni akekho omunye akunikele kuyena nathi akuhleshulelana ngibheka bani njengoMaria ukuthi uMaria asinikwanga ilungelo lokuthi singamkhonza noma sikhulume utho noma sivayise emkhuleko wethu kuye masakhuluma nje lapho uMaria ngesikhathi bebuya nabafowabo bekhohlwa uJesu lapho babemkhohlwe khona kuthokala inkosi uJesu ikhuluma nabantu abadala ethempelini uma bemtshele bethi naba abafowenu abazali bakho noma wakho bekufune phandle nabafowenu wathele cha abafowethu nomama bami noma abazali bami yilabo abazizwa balenze okucaca ngokusobala ukuthi uMaria umkhipha njengabanye abantu
ngakho movayisa umkhule wakho kuMaria udlala ngesikhathi ngoba uMaria azange azafele emuntu naye uqobo lwakhe uMaria uzothola kumangala ukuthi masizoqhubeka nokufundisa kaNkulunkulu akaphendukanga ngesikhathi sikaJesu uMaria uphenduke ngoba eseshunyayezwa abafundi bakaJesu kwaba ima ephenduka naye uMaria uqobo lwakhe wayengakwazi ukuthi aphinde aye esokweni phezulu kuba ewenzile umsebenzi wokuthanda uJesu emhlabeni uma kuukuthi akaphendukanga njengokusho kombhalo izwi laNkulunkulu mathi sisindiswa ngandlelani naye uMaria wangena kuphi emzimbeni futhi wendodana yakhe ngoba naye wevulelwe nje lapho mina indlela esengibone ngayo indlela abazali bethu abasiletha ngayo it's not ukuthi kufanele abazali bethu sibakhonze ngoba nibona bangafana nani ne-envelope i-envelope mangabe ufuna ukuposa incwadi ngathini uthatha i-envelope ufake incwadi phakathi ukuze incwadi ifike i-safe lapho iya khona shuthi i-envelope i-protector incwadi ukuthi ifike ingangcolanga lapho iya khona ngoba ungayibhala incwadi ikheli encwadini uyiposa kodwa izafika isingcolile futhi ne-information ethize mhlambe izofika seyihambe yaphenywa yonke indlela lena ukuze ifike khona kodwa manje kufanele kube khona i-box yokuthi manje ifihle lento lena ukuze ifike lapho iya khona isanje ngoba injalo isesimweni yingakho ke nathi nje nasifika ngani ngabazali bethu abazali bethu akubona ukuthi sibakhonze bona bayi-envelope yethu ukuthi umdali enze intando yakhe ngathi sesifikile lemhlabeni ngeke azakwazi ukuthi umdali avela aqathaze nje ngoba naku ufuna ukuthi ufike emhlabeni uba kwakunjalo kwafanele uJesu naye aqathake avela aqathake emhlabeni kodwa kwafuneka ukuthi avele njenganathi naye afike nge-envelope yonke le esifika ngayo nathi emhlabeni ukuze kugcwaliseke umbhalo ukuthi wafika njenganathi waba umuntu ebantwini kusho njalo encwadini engcwele waba umuntu ebantwini ngoba wafika ngandlelanye nathi le esafika ngayo so abazali bethu bamabhokisi ukuthi sifike la emhlabeni hayi ukuthi sibakhonze ukuthi nje umzali wami mayese ngisho ngabe esefile sekufanele ngimkhonze umzali wami cha ibhokisi lakho sawudlulile wena ebhokisini ngoba ngisho umzali efisa ukuthi ingane yami ngifuna ukuthi ibe udokotela engqondweni yakho akuringi wena ukuthi kufanele ube udokotela wena uyasazi isiphiwo sakho umdala kuphesona uthi mina ngifuna ukuba uthisha ungavaya nje sowuvaya kulobo budokotela kodwa futhi ubushiye phakathi usuvela ebuthisheni bakho ngoba wena into efikile engqondweni yakho ukuthi ufanele ube uthisha ukwenza isibonelo nje khona umfundisi othize owayekhonzisa nje esontweni langasekhaya so kushuthi umfundisi lona waye kade vele engaplanelanga ukuthi abe umfundisi abazali bakhe bafisa ukuthi abe umfundisi wenza njengoba abazali bakhe befisa futhi waba umfundisi uthe ekuhambeni kwesikhathi wabushiya phansi ukufundisi ngobani esefuna ukuthatha elakhe manje ibizelo wahamba uthisha ngale mthwalo lo umfundisi ushadile unonkosikazi akaseyena umfundisi ayike siyabuza ufakazi ngempela ngeke umntwana uzomthathele isinqumo ngempilo yakhe wena mzali uba ngaphasi kwakho mawuyilanda lapha ya kuGalatia 4 uzoyithola lapho ukuthi umntwana kufanele lakhule afike estage lapho ezophuma khona abese kwazi ukuzimela ukuthi imla isekhulile umzali ukhonela ukuthi umntwana amfundise kuze kufike kuleso sigaba leso mangabe kukhulumeka kanjalo kukhona leso sikhathi esifikayo sokuthi umntwana akazimele nomzali futhi ngokunjalo ngoba sisindiswa ngandlelanye ngamanye amazwi umuntu nomuntu uyazimela phambi kobuso bukaNkulunkulu uma ngabe sewukhule ngendlela eyanele ukuba ungakwazi ukuthathela isinqumo ngempilo yakho ngaba ziphi igebengu emhlabeni ngoba akekho umzali uthanda ukuthi ingane yakhe ibe isigebengu ukuba ke kuya njengoba senza nje emhlabeni nje isimo sonke ngisibuka ngokumbonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo usakhuluma njenge-envelope
ngiyabheka nje ukuhlakana okumangalisayo ukuthi ngempela i-envelope uyayilahla lapha inethwe zivula kodwa okuphakathi ugcina ukuthatha ukubeke ngoba yikona obuvela ukufuna. Uma ngabe ukuthi uyathanda futhi uyayidabula uyishise uyilahla. Mawuthanda uyayigcina futhi. Fana nalo. Wenzani? Angithi ingane ziyahlukana nabazali bazo. Ingane ingamuhli vele umzali wayo. Uyazi kahle ukuthi umzali wami. Ngobani? Mfana seyiphumile vele ku-envelope. Seyizenzela lokho ekuthandayo. I-envelope vele ayisenasidingo. Seyewenzile umsebenzi wayo. Asiqondile ke bathandeka ngalokho ngicela sibuyise nje kancane lapho. Asiqondile ukuthi abazali singabahloniphi. Yebo. Ngiyazi manizwa kahle yini. Asisho ukuthi abazali abangahlonishwa. Abahlonishwe abazali. Kodwa kuko konke okwenzakalayo empilweni nasengqondweni yakho umzali akayini umuntu ofanele umkhiphe ngoba wena umuntu ovele ofike ngaye. Ngaleyo ndlela inhlonipho yonke ayidingayo simele ukungena phasi kwayo simhloniphe noma besingakanani as long esaphila. Kodwa awukwazi ukumthathela isinqumo umzali sokuthi akenze into oyithandayo wena noma yena umzali athathe isinqumo sokuthi ake wena yenze into ayithandayo. Ngaleyo ndlela ngiqonda ukuveza ukuthi umzali noma inini ma esehambile ke emhlabeni kusho ukuthi lapho yonke into yakhe soyibika stop wena. Umelwe wena ubunjani ukwazi umzali ukuthi ungumzali noma yinini njengoba vele izwi lenkosi liyasho lithi asihloniphe izimpunga. Siyalazi lelozo asililahlile liyaphila futhi siyalisebenzisa futhi siyalenza. Ngaleyo ndlela siqonde ukuveza nje ukuthi umzali mangabe envelope akasiyona incwadi kodwa ukhave incwadi ephakathi njengalokho esho. Ngiyawuthanda kakhulu lo mfanekiso ovezayo kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Siyambonga kakhulu. Kusho ukuthi ngamafishane nje indlela eya uNkulunkulu Baba iyodwa. Inkosi Kristu Jesu. Ayikho enye. Futhi okuhle akusho thina kushizwe likaNkulunkulu. Sicela ukufakazela baba lapho ngezwi izenzo bani konje. Ngicela ukufakazela ngezwi lapho ukhuluma khona. Kulungile qhubeka baba khona uzathi ngigcizelele ngezwi noma ngishaya istembu ngezwi la ukhuluma khona. Qhubeka baba kulungile. No ngicabanga ukuthi nje bekugcizelela nje lokho ukuze singadukise ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu uphiwa ilokhuzana isipho uNkulunkulu akwazi ukwenza izinto ezinkulu umuntu wasemhlabeni ezimangalisayo enikezwe isipho uNkulunkulu bese senza iphutha thina abantu basemhlabeni bese sikhonza lowo muntu singabe sisalandela uNkulunkulu. Usulitholile bese? Yebo. Izenzo verse 12:13 angithi Izenzo 4 chapter 12. Ayikho insindiso ngomunye. Ngifuna lelozo. Yeah. Ayikho insindiso ngomunye ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Ayikho insindiso ngomunye. Ayikho insindiso ngoMarie, ayikho insindiso ngobaba abashona, ayikho insindiso ngami ngikhulekele omunye umuntu. Yilo naloyo muntu unjani unikwe igama lika Jesu. Akulona sisindiswa ngalo. Uma ngabe uyabheka lapha yafuthi kuJohn 3:36 uthi konke ngikunikele endodaneni. Uma ngabe konke ekunikele endodaneni kusho ukuthi akukho futhi ukuthi siyethi uNkulunkulu sishiya indodana. Uma ngabe ukuthi wena uya uNkulunkulu ushiya indodana usenkingeni ukuthi ngeke uzukwazi ukuya la ufuna ukuya khona. Uzola ungafuni khona ukuya khona ngenxa ukuthi ubani utshomba indodana okuyona inikezwe ifa. Ay. So kukhona okunye okuvukayo la Mama Gumede mayelana nabantu abaphila emhlabeni kukhona laba ababulili obufanayo umuntu abe nama feelings umuntu owesifazane nowesifazane. So mase mangithatha ukubheka ngibheka lapha ya elokhuzeni ku Leviticus 20
Sorry ngicela ukuphumule la ukhuluma ngalabantu ekuthiwa abama-gays noma ama-lesbians. Okay. Ngibona lokho engathi kuphambene, sengifuna ukuzwa incazelo ngokuma, kodwa ke ngizokhotha nje izwi lapha ku Leviticus 20 verse 13 uthi uma indoda ilala nowesilisa njengowesifazane, bobabili benzile isinengiso, bobulawa nokubulawa, igazi labo libe phezulu kwabo. Ukuthi njengoba sesiphila emhlabeni onjena kuthekani lapho. Uku-eda nje ngelinye izwi kulokho, masivula la incwadi yaJeremiya chapter 2 verse 21 ifundeka kanje, ithi mina ngakutshala ungumvini omuhle, imbewu elungileyo yodwa, pho uphenduke kanjani waba igatsha elonakeleyo kimi, enomvini wabezizwe na? Ngiyabheka la ukuthi amazwi avela kuNkulunkulu uqobo. uNkulunkulu mangabe edala umuntu wesifazane, umdala womuntu wesifazane. So uNkulunkulu uyamangala ethi ukuthi umuntu wesifazane futhi kuyenzeka ayithole esewumuntu wesilisa ebevele umuntu wesifazane. Bengithanda ukwazi nje mama Zanele ukuthi ungaphawula uthini ngokwakho kulelo lizwi, uNkulunkulu uthini kithina ngempela? Yebo, ngisakhuluma kanjalo nje inhliziyo yami yambheka uNkulunkulu iyancoma kakhulu ukuthi uNkulunkulu uhlakaniphile, umnikazi wesikhathi futhi umnikazi wezinto zonke. Wayazi ukuthi kuyofika isikhathi lapho kuyokwenzeka into ezifana nalezi. Nje la likhuluma khona uNkulunkulu uthe uma edala wadala uAdam noEva. Medala uAdam noEva wasibeka isizathu asidalela uEva ekhona uAdam. Uma ngabe uEva eba umsizi kaAdam, wayazi uNkulunkulu ukuthi uAdam uyawumdinga umuntu ozomsiza. Yena uma ngabe edala lokho wasebona ukuthi kuhle futhi wasebona ukuthi ukuhlela kwakhe kuphelele kwenene. Sengibhekalele yalizwi ke manje elithi uzishaya ophezulu konke, ohlezi phakathi esihlaleni esiphakemeyo ezenza ophezulu konke. Sekuqhamuka emva kuba sekuqhamuke lelo lizwi ngakubheka lokho, sekuqhamuka manje abantu abayizididi, abantu abangazazi noma bebesuka besilisa noma besifazane yini. Okubhlungu lokhu sekungena endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu ukhuluma ngokusobala nokucacileyo ukuthi umuntu owenza lokho obona owesilisa ukuthi muhle nowesifazane obonye owesifazane ukuthi angenza okuyichilo kuye, lo ukuthi uzokumlahla nokumlahla. Angakuba lawo mahlazo namanyala nencithakalo uJesu ukhulumile ngawo lapha kuMateyu 24, wathi amanyala nencithakalo soyibona endlini kaNkulunkulu. Ilapho sobona khona ukuthi kube njani ukubuya kwakhe sekusondele. Siyakuthola ngempela lokho sekuyenzeka. Uma ngabe futhi ephinda futhi la umbume efunde khona ethi yena uthini ngicela uphinde uyena mina ngakutshala ungumvini yena utshale umvini omuhle, kusho ukuthi mekunikeze lokubulili uthe kuhle. Manje pho ujike kanjani ube njani wayigatsha labezizwe uwenze kanjani manje wathi owesifazane wasothola kwabezizwe kwabesilisa na wasethini? Mina ngakutshala ungumvini omuhle, imbewu elungileyo yodwa, uphenduke kanjani waba igatsha elonakeleyo kimi, enomvini wabezizwe na? Kanti uma ngabe uwenza leli hlazo usungalenzi ekuthini abantu banjani basemhlabeni babuke, kodwa uqala njani uNkulunkulu obona lelo hlazo nalawo manyala okuyena umuntu uvele ozokulahla egcineni kosuku ngoba yena uyena okwenzile. Futhi nezimpele zempilo yakho maye enye impilo yakho ikhinyabezeka uyena onayo ukuba alungise leso sipele sinjani esonakeleyo. Uma kuukuthi ke wena uzithola usenkingeni efanele leyo, yini edala ukuthi ungayi uNkulunkulu makuukuthi lento uyizwa ngaphakathi ngoba yena akudala kunjalo, azange zakudala isithiti somuntu. Azange nje uNkulunkulu azathi masesedala umuntu bese kuba khona isithiti phakathi lesikhathi. Umuntu ongaqondakala ungamazi noma umfosifazane noma wesilisa yini ayizange wangoba esiphetho salolo hlobo lwabantu lwesokweni la ngabona khona kukhala abantu abagqekezile ungaze uzugqekeze wenzile amanyala endlini kaNkulunkulu noma lapho la wenza khona usolile usenza kuba ungcolisa. Haleluya. Kuye ngeende nje lapha kwabaseRoma 9 Roma 9 verse 20.
mangi-eda nje lapho uthi umbhalo kaNkulunkulu uthi wena muntu ungubanike wena ophikisana noNkulunkulu na okubunjiweyo kungasho yini kowakubumbayo ukuthi wangenzelani ngaba njena na nokuba akanamandla yini umbumbi ebumbeni ukwenza ngesigaxa sisinye isitsha esinye esihloniphekayo nesinye esingahloniphekiyo na kushuthi ke mangabe sewujika wena sewuthi mina mangijika sengithi sengumfana kushuthi ngisho kanjalo uNkulunkulu ukuthi ungenzeleni ka umuntu wesifazane ngoba mina ngifuna ukuba umuntu wesilisa. Usakhuluma lapho nje ngiyabheka ngiqonde ukukhipha ukuzala ukuphuca emlengeni kodwa manje ngizwa nje ifundululo empilweni yami ngalesi simo ngoba ngempela kungena ngezindlela eziningi ukusola uNkulunkulu. Nje lapho usakhuluma khona ngibheka inwele. Ngibheka inzipho. Ngibheka nje ibala lomuntu. Nomzimba womuntu. Ngibheka nje umzimba womuntu. Bewuxukuza bewenza yonke into ngibheka nje zonke bethi bakhipha ubuso ikhala alimile kahle. Zonke lezo zinto usola umdala ukuthi ukubumbile wakwenza walento iyona. Manje ungubani ke wena? Uzokhala ngezinqa uthi zingayi zinkulu. Ngifuna ukuthi zithi ukuncipha amabele ngifuna ukuthi ukwa shape. Kushuthi le shape umdala kunikeze yona iwrong. Wena oyibonayo ile yakho kufanele uzenzele yona. Ungubani ke wena ngisho kanjalo kumdala. Kusho ukuthi ngamanye amazwi njengoba uNkulunkulu ethi yena akanaphutha wena uthini? Unephutha. Unephutha. Wemsola. Amen. Kanti uNkulunkulu akasona.